Hello baba ka-World Cup unjani? Nginjani? Awusangazi wena manje ukuthi nginjani. Maka World Cup ngibrown umbala. Ngeke ngiloye ngikutshela into eyodwa yaziyo. Hawu sithanda sami, kade ngizama ukukufonela. Angazi bekwenze njani ifoni ingangeni noma ibiringa ungayizwa yini? Ifoni yami maka World Cup ikhathele ukufona. Yini ungafoneli Duduzani Zuma? Lo kade ubhizi uthi uhamba kahle yena. Yini engafundisa ubaba ka World Cup ukuhamba? Yini ungafoneli ke yena? Hawu sithanda sami ngiyaxolisa. Mina uyazi ukuthi bengiyidlalela ngalento yaDuduzani. Abengeke ngize ngisukele umuntu engingamazi ngisho ukumazi ngizomqhathanisa nawe. Mina bengiyidlalela nje bengibona nabanye benza. Oh, wabona abanye benza nawe wabona ukuthi enza. Tshela labo akade nenza nabo bakunika inamba yaDuduzani ufonele yena uyeke mina phansi. Ngiyacela sithanda sami ukuthi usifakele imali nama-message ami awusawaphenduli. Sekuyithina sodwa esingayithengeli into zakhisimusi. Yonke imizi ungabe uthi uyadlula uyabona nje ngewindow ama-choice assorted phe ko-wardrobe. Ithina sodwa nje la ekhaya esingakabi ngisho nanama-choice assorted akhisimusi. Angithi uDuduzani wena ukuhambela kamnandi. Mutsheleke aphinde akuhambele kamnandi ahamba ayonithengela zonke izinto zakhisimusi lezi eniyifunayo. Futhi ukudla kukhona lapha endlini angazi nje into lokuyifuna kumina. Cha ngiyeza ukuthi uthi kukhona ukudla la endlini noma kuthiwa kukhona ukudla la endlini kodwa phela akufani ukudla esijwayele ukudla nokudla kaKhisimusi sidinga omayonnaise no-beetroot sidinga into ey'ningi ey'zokwenza ukuthi kube uKhisimusi nakuthini manje thina shuthi sizodla uKhisimusi omubi ngenxa yaDuduzani. Maka World Cup ngikwenzele nje lento ibelula ngithi ufuna amasaladi akhisimusi. Thatha ijacket kaDuduzani lo kade uyincoma ukuthi uyibamba kahle niqobe yona niyenze isaladi ngoba ufuna amasaladi akhisimusi. Angithi uDuduzani ukubambela kamnandi ijacket. Mina ngihamba nge-OK bar, Duduzani ukuhambela kamnandi. Qobani ijacket yakhe ke niyenze isaladi lakhisimusi. Ngiyaxolisa ngeke ngize ngiphinde ngiyaxolisa ngempela ngiyaxolisa sithandwa sami. Ngeke phela iy'ngane zami ingawugqokela uKhisimusi ngenxa yaDuduzani yena ezobe ugqokele nomndeni wakhe. Hhayi-ke angixhuma ngichazi bekumnandi la ulokubhizi uthi mina ngine-OK bar ngihambisa OK bar uDuduzani angifundisa ukuhamba angingene-ke lapho. Qhubeka noDuduzani wakho mina nje angisayingeni. Cha mina bengiyidlalela bengimdlalisa uyazi ukuthi labantu abaphezulu siye sibadlalise nje senzela ukuthi nathi siyifake emathubeni ukuthi ngelinye ilanga sithola amathenda. Mina ukuba bengimgxeka ngithi uDuduzani bengeke ngiphinde ngiyithole ithenda ngivele ngiyihluphekele. Ithenda yani Duduzani? Ufuna ithenda ukuhamba? Ufuna kunika ithenda ukuhamba lo akuhambayo? Ngiyaxolisa ngempela sithandwa sami ngiyaxolisa ngeke ngize ngiphinde. Yabona futhi ngeke ngize ngiphinde ngize ngilibize nje igama elinodu phakathi. Duka nezwe, dubula, dudula, dusha, yonke nje into enodi. Ngisho ngathiwa kuyaduma izulu ngizoyithulela ngeke ngisho nokuthi kuyaduma eminyango. Into enodu nje phakathi ngeke ngiphinde ngiyibize ngiyaxolisa ngempela sithandwa sami. Ngicela singaxatshaniswa umuntu esingamazi. Ngicela singaxatshaniswa umuntu esimazele emafonini nako-TV. Maka World Cup noma ungayeka wonke amagama nodu uzuyeke nokudunusa imbala angisazingeni nje. Angisayingeni. Awu kodwa sithandwa sami mina nawe sisuka kude kabi ngiyacela bandla ngiyacela ukuthi Maka World Cup ngiyakuzwa sisuka kude impela ngiphiki kodwa-ke sesifikile la besiya khona bye. Hawu. wamane walivala ucinga ungaze ngagileka ngigilwe uDuduzani ngikaze ngimazi ngisho ukumazi ngaze ngimthinte ngisho ukumthinta ngcono nokuthi ngigilwa indoda ekukhona engikwenzile nayo. Uyabona-ke Duduzani indaba yakho. Uyabona-ke Duduzani inkinga osungifake kuyona. Uyabona-ke Duduzani ngicela usalise ungifonela-ke at least ungithengele iy'nto zaKhisimusi ney'ngane zami ungithengele noma ama-choice assorted ngoba mina sengizodla uKhisimusi omuncu ngenxa yakho kodwa wena uzobudla lapho uChristmas omnandi nabantu bakini. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.